Izibongo zokhozi FM olumaphikophiko. Isibhabhanyone esishama phiko phezulu kweGolnetheku. Inyoni endizele emafini kumkhathi wajama zonke izwe zakhothama. Ukhozi olunjengengudude phakuzisa amaphiko kwaqovumula izulu. Sizwile iqewula ngezulu kaKK Masinga phansi intabeni zasebhodwe. Yaphinde yabubula ngezulu kaBhodloza Nzimande elingenamkhawulo. Ishashalazi zeligida amatshitshi namajongosi. Lagido Lady D, lagido DT Ngwenya. Laphinde lagiya amaciko agiya ngombhobho njengesikhwili. Ngisho izingcwethi ogcabale mbathathu manyathela no Kansas City mchunu umfana omuhle nabonke abafana bakhona emhlabeni. Ndizanyoni emaphikophiko, ndizanyoni yesizwe ujubalale umhlaba wonke. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe umini yakhuba imbongikazi. Sawubona igama lami uSiya Mhlongo siyakwamukela kuUkhozi FM TV. Namhlanje isiqephu sethu sihambisana nengqophamlando yokugubha iminyaka engama-36 36 years yomsakazo esingathi siwumndeni ngaphansi kwayo lo msakazelo SABC nawo lo msakazo ngikhuluma ngeMetro FM yaqala iRadio Metro kulonyaka ka2022 Metro FM igubha iminyaka ewu36. Ngiyakhumbula kwezinye zeingxoxo ngibona ubaba uKhosi bekhumbula ukuthi kwaphuthuma kanjani uma bemsusa emsakazweni iRadio Zulu noma kwakuyiRadio Bantu ngaleso sikhathi kwasekuyiRadio Zulu bemcela abaphathi beSABC ukuthi akube khona umsakazo walolo hlobo sochazeleka ke ukuthi iluphi lolo hlobo phecelezi iformat kodwa ukuthi kwadinga isikhathi sisheshiswe kwathi ngomhla ka1 September baqala basebenza. Namhlanje sinomphathisteshi phecelezi ubusiness manager wawo lo msakazo nophethe kahle lenqola ihamba kahle ngendlela emangalisayo uzositshela futhi ngezinto ezinhle phecelezi success stories ezenzakalayo eMetro FM. Lo engikhuluma ngaye ungowesifazane waseFryhead la kwaZulu Natal igama lakhe uKina Nhlengethwa. Sawubona sakumukela kuUkhozi FM TV. Sawubona Siya ngibingelela nababukeli boUkhozi FM. Siyabonga kakhulu. Kuningi ke ngaphambi kokuthi siqhubeke nje engifisa ukukubongela kukona. Okokuqala siyakubongela ukuba ibusiness manager yeMetro FM akusabizwa ngama station manager manje. Siyayibongela iMetro FM ukuthi ihamba izifikelela ibanga esaqhubeka futhi yenza kahle kulo 36 years. Kanti siyakubongela okusanda kuvela nje maduze ukuthi umsakazo iMetro FM phinde yavotelwa futhi iGen X ukuthi ibe i-coolest radio station iminyaka eyishumi ilandelana. Kukwena kuzoqala ngakuphi ukuthi uphendule kulo ngibongela kukona. Ngiyabonga kakhulu nami and ngiyayithoba kakhulu. Ngibonga umusa kaNkulunkulu because ngiyacabanga ukuthi bekungesikho ukwenza kwami ukuthi ngibe ibusiness manager. Baningi abanye abantu bebequalify ukudlula mina. Kodwa ngikubuka ngokuthi umunwe kaNkulunkulu wakhomba mina ngalesikhathi samanje and ngiyayithoba kakhulu even nane support engitholayo ngiyajabula kakhulu. Uyamuzwa ke mbukela ukuthi umuntu omazisayo uNkulunkulu nomusa wakhe inkulumo yakhe ihambe nje ikhawo eziningi iloku ivakashela okholweni lakhe okunye sizophinde sikhulume ngakho. Ake sikhulume ngiyazi ukuthi ubusiness manager womsakazo uKhozi FM engxoxweni eziningi mengene emoyeni nakhona la ukakhulume ngokuthi uKhozi FM maselu no business manager kusho ukuthini lokho kusho ukuthini ngendlela oselisebenza ngayo eMetro ukuba ibusiness manager siyazi ukuthi uKhosi no Romeo Khumalo kanye nabanye abaningi asebeke baba abaphathi bomsakazo bake basebenza njengama station manager. uKina Nhlengethwa ume ubusiness manager Metro FM kusho ukuthini lokho ngendlela iMetro FM esebenza ngayo? A responsibility enkulu kakhulu because njengoba nazi ukuthi iMetro FM is a commercial radio station, right? Okusho ukuthi okunye okumele ukuthi sideliver kukho imali ngoba mangabe singayenza imali kusho ukuthi asizukhola masingayenza imali kusho ukuthi i-organization somehow izosafarisha yabona. So kuwenye enye yezinto leyo responsibility yami ukuthi ngenze sure ukuthi noma ngabe ngiphusha umsakazo ukuthi ukhule ngama numbers sibe nama listenership amaningi but kubalekile kakhulu ukuthi senze imali and sisteshi esiqhubha kakhulu eindaweni zemali. So kuokunye okungenza ukuthi ngingalali ngisho ebusuku because ngeke ngivuke ekseni ngicabanga ukuthi okay siyayenza imali kuleli viki kulenyanga you know kulonyaka kuhamba kanjani. So so imali iyona into ehamba kakhulu but
nangaphezu kwalokho nje ukwenza sure ukuthi zonke izinto zihamba kahle ngoba kadusho nje eqaleni ukuthi sigubha iminyaka engama-36 iminyaka eminingi kakhulu leyo. And as a business manager abanye bayakubuka ukuthi wena ulida kanjani, yiphi indlela olida ngayo engcono kunale abanye akade bekhona. So nalokho kubalekile ukuthi ngenze sure ukuthi angisuwisi stage ngoba nakho sekukhona mina. Yes. Pressure ngaka. Engakanani. Intombazane yayikhule baqulisini ko Fryhead ngale yaminyaka yake yicabange nje isihleli esihlalweni esikhulu kangaka esihlonishwa kangaka esike futhi sahlala abantu ababe amagama bagcina baba namagalelo eningizimu Afrika masikhuluma ngemedia show business and alike. Awusithatha usibeke usakhula namaphupho uba nawo nezinto awuyicabanga uzenza uyiqhathanise nala usukhona ubone ukuthi ngempela kuhlangene noma kuvele nje kwabheka le kuloku wawuyikho futhi ukuphupha mhlaba. Siya iphupho yiphupho. Mangabe ulifuna iphupho liyafezeka. Mina ngubufakazi balokho ngoba ngokuzalwa ngizalwa kwaHlabisa. Ngikhulele kaHlabisa. Yebo. Besifunda sonke esikoleni yebo. So ngizalwe kaHlabisa, ngasuka kaHlabisa then ngafunda khona ngase ngayebheka uZulu College ngiyokwenza khona i-high school yami. After that ngaya Ongoye. Enongoye ngafike ngenza iBSc. Right, in agriculture. Cabanga. After that mangabe bedlula mangenza unyaka oqala abazali bami badlula emhlabeni. So ubhuti wami waba ubaba, waba umama, waba usisi, waba yiyo yonke into. Then sahlala oLundi, ngahlala naye koLundi like isikhathi eside before simove eFryhead. Kodwa ngisho ngikhula ngangilo muntu nje onamaphupho ayisimanga. So ukumuva kwami kwi-agriculture ngenza i-postgrad diploma in business management ila ngaba khona nothando lwe-marketing kakhulu. So mangabe ngifika eMetro, ngifike eMetro nale background ye-marketing and ngaqala vele from scratch kahle kahle. Iwona umsebenzi wami wokuqala lo after i-internship yami bengiyenza khona la eThekwini. Ngoba sike sahlala nakhona la eThekwini. So mangabe ngiqeda ukwenza ukungena eMetro ngabona ukuthi yazini angeke ngiphoxe umndeni wami la ngifunda khona. Ngoba mangabe ufika eGoli kunakho ukuthi uthithithize and ubona ama light amaningi uthi ukudidizela. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngangazi ukuthi ngizokwenza neGoli and ngangafuna ukuthi ngiphoxe umndeni wakithi after sebe investe imali engaka ukuthi bangifundise nokuthi bangikhulise. And lokho kwangenza ukuthi amaphupho ami aphumelele. Bekungeyona akukho lula ngoba nawe uyazi ukuthi industry yethu industry ethi kuba nokuncola iindustry ebhlungu ngalendlela eyisimanga kodwa iba unfair yes and ubone ngathi uyasebenza kodwa awuboni noma uyaphumelela noma kwenzakalani and kusho ukuthi like focusa ephupheni lakho ungamuvi and mangabe sekuyisikhathi sakho kuyisizini yakho uNkulunkulu uzokuphumelelisa. Ihambe kanjani igrowth yakho ukunyuka idebis njengoba usuke from scratch, which by the way is very inspirational kunanombani ofikayo kwi-industry ngoba usuku novalo futhi usuku ungazi ukuthi ingabe ngiyophumelela yini. Eyakho ngabe ibe nakho ukubambezela noma mhlawumbe ibe nesivinini awukusichazele nje kusukela uqala ungena uba i-marketing assistant? I-growth yami I think ihambe kahle. Ayibanga nesivinini futhi ayideleyanga ngoba iposition ebengiba kuyona bengihlala ngithole experience before ngimove le phambili. So mangifika eMetro ngibe marketing assistant ngenza nama events khona lapho then ngaba i-brand executive ngaba i-marketing manager. Ngiyabazwela abasebenza kwa-marketing eMetro ngoba benza umsebenzi wonke owenzile. So mabengadeliver Nkosi yami. Kaze ngayizwela ingane zabantu. Ngaba i-marketing manager. Yep. Mangiphuma ukuba i-marketing manager ngangingazi ukuthi ngizobuya eMetro. Ngasuka lapho ngaya Radio 2000 ngaba i-marketing manager for unyaka owodwa. After that ngaya eSAFM ngaba i-marketing manager ngaba i-acting station manager. Right. Kwase kwaqala usection 189. So sonke besingazi ukuthi sizoshonapi. Right. But khona lento le ebenginayo engathi uNkulunkulu mangabe ukuthanda kwakho ukuthi ngibe la ngizoba la. Right. So kukho konke lokho
uNkulunkulu wangigcina ngangingazi ukuthi ngizoya eMetro as a business manager ngangazi ukuthi khona ngizokhula ngoba ama qualifications nawo ngafunda ngenza my masters right now ngibusy with my PhD. Wow. So ngangazi ukuthi ekugcineni kwakho konke uNkulunkulu uzongibeka la afuna khona then ngayithola sengila ngikhona manje. Iqhaza lika Kina nabo noma naphilisana nabo ikakhulukazi umndeni abangani ibandla uma engekho Metro FM noma ekhona Metro FM ukuzoqikelela leyo balance nokumnikeza nje ukuthi impilo ayiqali iphele eMetro khona mhlawumbe iqhaza lomndeni kusukela umncane mhlawumbe ekhaya izinto ezayibuya ufundiswa zona ngaba abazali mhlawumbe bengakadluli umfowenu abangani abantu osondelene nabo kakhulu nebandla ngoba kwesinye isikhathi mawuzothatha lezi inqumo ngiyacabanga nje usuyaphuma eMetro uye 2000 kunalolo vadlwana uyakubani ukhale kubani akunikeze that shoulder to cry on ngasinikeza nje lokho yabona umndeni wami ngiyawuhlonipha kakhulu ngoba isupport engiyitholile especially kubhuti wami nanamhlanje ngisengane ekhaya nanamhlanje ngisakhala kuyena and I think ingenxa yokuthi ngumuntu ophansi ngumuntu ohloniphayo angenza izinto ngendlela engifuna ukwenza ngayo ngenza izinto ngendlela ekhaya engikhuliswe ngayo nanokuthi ke ngibe umntwana kaNkulunkulu kungisize kakhulu because kungenze ukuthi ngaba grounded and even enkonzweni engikuyona ngiyaseva kakhulu enkonzweni ngiyamthanda uNkulunkulu ngiyathanda ukusiza la kumele ukuthi ngisize khona and okunye ke ukuthi ngumuntu oyiphilela nje impilo yami yimi isendlini yami imbali zami you know ngiyejimini ngithanda ukufunda impilo yami nje iqala igcine lapho ayigwinyile show business nobukhazikhazi bayo ngamanye amazwi cha lutho nakancane ngiyacabanga ukuthi ave kulula kwabaningi futhi abangabe sesikhundleni sakho ukuthi bagwinyeke ngaleyo ndlela mhlawumbe babonile abanye beba yisulu ama victims of that kuyagwinyekeka bayagwinyeka uthi umuntu usavukile kanti umuntu usegwinyekile then ningabe sinisambona ngoba ugwinyekile uyabona kodwa nje i-background yami ingisizile kakhulu iyona kodwa ngisho ngabe kuthiwa i-background is strong kangakanani Siya I think kuumuntu ukuthi wena ubani nokuthi wena yini oyifisela yona empilweni yakho mina amaphupha ngifisela izinto ezinhle nje zodwa futhi angiyirobhi ngifuna nje yonke into enhle because ngiyangitshela ukuthi kunabantu abangibhekayo abathi mabengibheka bathi sifisa ukuba njengaye so uma ngikuthi ngihamba ngiyawa bazobuka bani ngoba babuka mina yes asingene kule part yokholo lwakho ngoba inkulu ngiyayibona ayihlukaniseki ukholwa nini lusho ukuthini ukholo lwakho lukubhekisephi njalo usaphila nje uKina ukholo lwami ngikhule vele emndenini okholwayo right and uma wami wayethi mangabe evuka ebusuku ethandaza right singa-understand ukuthi shaya ngelimi yebo nangumaya sibangela umsindo ngoba sifuna ukulala right avuke athandaza namhlanje ngiyaye ngithi mangibuka emuva right ngithi nawo imithandazo yakhe right and I think ukuthi ngathatha kuyena ngoba ngiyawuthanda umkhuleko la kuthiwa khona nje kuyathandaza uzongithola khona ngiyawuthanda umkhuleko ngoba iwona ongibekela ngikhona kunezinto eziningi engidlule kuzona like ezibhlungu even ukugula uyangithola la bengibona khona ukuthi yazi nikuthiwa ngiyafa phela la iyodwa nje into engimisile kwaba umkhuleko so ukukholwa into akukhona ukuthi ngikholwa kuphela mangifuna noma mawusesontweni noma mangizuthi ngibhorekile ukukholwa into yami ngivuka ekseni uNkulunkulu uyena oyisiqalo nesiphetho sempilo yami emsebenzini angifihli ukuthi ngiyakholwa angifihli ukuthi ngumzalwane la ngihamba khona kuyazi ukuthi ngiyakholwa impilo yami nje yonke igcwele ukukholwa uyakholelwa ukuthi ifavor onayo njengomntwana kaNkulunkulu iyangenelela kwimpumelelo yasemsebenzini wakho kakhulu ngoba
if uma uzoya uma applyela umsebenzi kumele ukhulume noNkulunkulu kuqala. Mina ngikholela uNkulunkulu. Ngithi Nkosi yiwo yini lo, right? Ngiyakhumbula mangi-applya nje ngangithi ngiya-applya ngoba kuya-apply, right? Ngathi Nkosi uzobona khona. Kodwa ngathi mangi-prepare ngathi uyazi wena. Ngisho ngabe ngingawutholanga the fact that ngithole i-exposure nokubona ukuthi babuza kanjani. Next time mangabe kuphuma enye position sengiyazi ukuthi hayi bafocusa la. Kanti ngangingazi ukuthi uNkulunkulu uzobuya athi kungokwakho lokho. So ukukholwa kwami ikhona nje okungibekelanga futhi ikhona okuzongisa kude. Ikona okuzogisa kude na kanjani. Sihleli noKina Nhlengethwa, ubusiness manager umsakazo ogubha iminyaka engama-36 Metro FM owenza kahle kakhulu commercially mangaphosisi. Uyiwona umsakazo ngaphansi kwemsakazo ka-SABC ongenisa imali unyaka nonyaka ukuyidlula yonke. Ake sithathe ikhefu sibuye futhi sixoxe naye. Hola wethu siyabingelela ke ekhaya la ukhona ubukele kamnandi Ukhozi FM TV utshatha lo kanye no Sel Beyonce ukuphela 3 to 6 Monday to Friday woza nabangani bakho iyodwa kuphela into esicelayo kuwena ukuthi uze nabangani bakho njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu phakathi kwawo u3 to 6 coming to a fast paced world la khona sikibeka at the edge of your seat sikunike edutainment infotainment kumnandi ngendlela esimangaliso we driving you home Monday to Friday sikuthandani. Sihleli noKina Nhlengethwa oqhamuka eMetro FM business manager ungumholi womsakazo omkhulu. Now ngino part A no part B mangibuza lo mbuzo njengomholi osamncane onsundu wesifazane kwi-platform enjengaleyana ngoba umshikashika waleyo demographic ave kumshikashika okumele sulwele sigcizelele futhi ukuthi kubaleke ngani ukuthi abancane abamnyama besifazane ezikhundleni zobuholi kumele bafukule banikezwe isupport. Ngifuna ungichazele ema-boardroom noma ezikhundleni noma ezikhathini la khona kuhleli amanye ama-decision maker afana nawe mhlasimpe esilisa kakhulu nibe bambalwa besifazane zithini inselelo zalapho. Part B ukuzoba umphathi wabantu abadumayo abasakazi ama-personalities ahlukahlukene odumeni labo abanezindlela mhlambe ezingadingi ukuthi umluse eduze njengengane ehluphayo ngenxa yokuthi akusiyena mhlambe wonke umuntu okwazi ukuyendlisha udumo nokwazi ukuthi afike ayazi indlela yokuphatheka singabasakazi kwesinye isikhathi siyahlupha ngaleyo ndlela. Iqhaza lakho uma ngiphendulela nje lapho leyo mbuzo iminxa mbili kanjalo. Ngizoqala ngalo oqala. Yebo. Ukuthi mangabe ufika eboardroom and uthola ukuthi kunabanye abakhona and abesilisa kakhulu. I-confidence ibalekile. Ukwazi ukuthi wena ubani. Ngikhona ngesizathu. And ile iposition yami. And mangabe wenza ama decisions mangabe ukuthi uthi no if uthi yes uthi yes whether khona abantu besilisa or abekho kodwa enye into ebalekile inhlonipho right because mangabe uyi-leader eyazisa abanye abantu nabanye abantu bayakuhlonipha ngeke baze bakuthathe inoma kanjani they will always bakubeke endaweni yakho so okokuqala lokho okwesibili engicabanga ukuthi okwesibili ile yokuphatha abasakazi abakhulu i-approach yami ilula kakhulu Siya and ngiyaye ngibatshele nabo nginitshele nonke ukuthi angizile la ukuzokhompyutha nani nina ningabasakazi nina nidumile nina ninama-fan ayanilandela mina okwami ukuthi nginishanelele phansi ukuze nikwazi ukuthi nihambe endaweni ehlanzekile khona nizodeliver lento le engiyifunayo kodwa futhi into ebalekile ukuthi ngiyaye ngibafunde abantu ukuthi lo nalo unjani bese ngidila nawe
ngendlela ye-personality yakho. Angiveli nje nginishaye nonke ngoswazi olufanayo. Ngebhandisha elilodwa ukuthi kwenziwa nje. Cha, khona engibaziyo, engibabize ngamagama. Yebo. Abazi ingane. Yebo. And ngiyaye ngithi noma umuntu kuthiwa mdala kanjani kunami, but i-position yami ingenza ukuthi ngibe umama. Umzali. So kumele ukuthi ngimhandlishe ngendlela ukuthi ngiwumama ngihandlisha ingane. And mangabe wenza njalo bayakuhlonipha, bayakulalela, bayakhuzeka mangabe ubakhuza. Sengithola ama nuggets omunye ozosizakala ngawo mhlawumbe oba kwi position of leadership la ekhona. Ngifuna ukukhuluma nje nowesifazane mhlawumbe oya ngokuyakhula mhlawumbe nayo senayi abundance yokuthi ahole la ahola khona mhlawumbe ubone ukuthi bamthatha kancane emela approve ipoint noma sengize ngafika uthi ngiprove ipoint noma uthi ngenze khona kuzozwakala kunanele. Ungathini ngoba siyaye sizwe futhi kukhulunywa kanjalo ukuthi iba khona leyo ndawo yoku overcompensate ngenxa yawo lawo ma insecurities njengowesifazane osesikhundleni sobuholi. Into engayisho nje kwabanye abesifazane abakhulayo nabafisa ukukhula ukuthi okokuqala ungamcindezeli omunye umuntu wesifazane okhulayo ngoba nakho nisuku position ethile, right? Mhloniphe omunye umuntu wesifazane ozemva kwakho umgrume mangabe kule position engikuyona ngihlale ngithi ku-team yami ngicela ukuthi ningithandazele ukuthi ngibe kwi-position ye-boss yami ngoba mina ngithandazela i-boss yami ukuthi ikhule, so that mangisuka kule position bazongena kuyona. So ungahlali kwi-position unethezeke, kodwa kumele ukuthi ukhule so that ne-team yakhe izokhula. And enye into yesibili ukuthi mangabe ufika kwi-position ethe xaxa musukushintsha izinto engonakele ngoba nakho ufuna ukuprove ipoint. Okungonakele ungakushintsha, rather usebenzele ekuthenini ufuna uku-improve izinto ezithile, not ukuthi ufuna ukushintsha so that uzobonakala ukuthi usufikile, because uzoshintsha nalokho ku-right bese kumoshakala kakhulu. And iyona into esilimaza kakhulu ezabantu besifazane bese kuba nalento yokuthi abantu besifazane abasupportani, abantu besifazane abakwazi ukulida, you know, ngoba siba nomsindo nani. Ama mistakes anjalo amancane, kodwa enye into ebalekile ukuthi asifundeni siyabantu besifazane. Imfundo ibaleke kakhulu enizokuyisa kude kabi. Obani abanye besifazane mhlambe abangaba khona kule industry kuyona noma mhlambe abekho abanye mhlambe baphesha kwezilwandle uyayithi mawubheka kubona uthi hey yabona ke la khona iphethini engiyithathayo noma mhlambe ungaze uhlangane nabo abanye ufunde ezincwadini noma ulalela ama podcast njalo njalo. You know ngiyayithanda i-approach ka Oprah, right? Umuntu wesifazane ukhona une presence yangithola and akafihleki mangabe evela uyavela and siyamfeel ukuthi ukhona. So umuntu okanjalo for mina ngiyaye ngimbheke ngithi ngiyayithanda i-character yakhe, ngiyayithanda i-personality yakhe, because inaleyo yinto ukuthi I'm here not for mina kuphela, but ukuzosiza nabanye abantu, because maningi ama-projects u-Oprah awenzayo, right, asiza abanye abantu. So ngiyayithanda indlela angakhona. Angaze ngibe seduze kwakhe ngimbuka nje kude, but ngiyathanda ukuba njengaye. Omunye umuntu ongekho kwi-industry, right, yabona indlela uma wami as much as engekho ahamba, ngiyaye ngithi lo muntu wesifazane waye umuntu wesifazane. And namanje ngiyaye ngithi ayikube kuthiwa kuyafoneleka ngabe ngiyamfonela ngithi nje wegel uyangibona na ngithola, because waye umuntu wesifazane owaye bambelele kuNkulunkulu, waye umuntu wesifazane owayezama kakhulu for izingane zakhe ukuthi zikhule ziphumelele. Yes. Nkosi yami. Ngifuna ukuza kule uthinta uOprah, siyabonga kakhulu ukuthi umazisa uma Nkosi yami engasekho kodwa lawo ama qualities akhe namanje uyawabona ekusebenzela nalawo usufike khona. uMetro FM ukakhulu kade usichazele ekuqaleni ukuthi njenge business manager kusekuthena kwenziwa imali umgomo nje okuqala leyo bottom line. iMetro FM
inayo leyo nsika yokwenza imali lithini iqhaza lokuya emphakathini angithi phela isikhathi esiningi bekunalomqondo wokuthi it's more of ama PBS stations athinte kakhulu emphakathini eindaweni kubantu kuma grassroots ngabe mhlawumbe ikhonto eshintshile eMetro FM kule dispensation la khona wena uyi-business manager ethi ake sibheke mhlawumbe kwelinye iqhaza izinto zo CSI corporate social investment nokuthi sibe ne-impact kubantu ngale kokuwukuthi nje bona bafaka imali ngabe ikhonto enjalo mhlawumbe yenzakalayo ngokuba khona kwakho kakhulu siyakhona i-project esiyenzile manje ngoJuly right and sayivulelela kubalaleli ukuthi abavote uvotele iNGO engakini right esiza umphakathi bavota abalaleli sahamba saya kulawo ma NGOs I think awu4 sabahambisela ama voucher ama grocer sabahambisela ama check emali and leyo yinto ingithinte kakhulu because mangabe siya lapha ya khona enye siye kuyona eMidrand bakhulisa abantwana and masifika khona indlu yakhona yayishile right so ukufika kwethu sizobasiza silethe lokho okuncane esinakho kwangithinta kakhulu enhlizweni yami and ukuya emphakathini kubalekile kakhulu for i-growth yesiteshi because sometimes siyaye si-distance thina and sibone ngathi hayi sikhuluma nabantu abathile abanemali thina sifuna imali kanti umthelela omkhulu esiwenzayo emphakathini mkhulu ngalendlela eyisimanga yes sisakhona kulesigaba sokuba umholi ukuba umholi one esikhathini la khona ezinye indlela zokusakaza noma zokuthi abantu benze izinto ngemedia ziya ngokuya ziyakhula ama podcast nakho sikuyi-vodcast njengamanje ube umholi womsakazo abanye bathi radio is dying iteme esikesilizwe lokulihamba liqhamuke kodwa kuqiqi iMetro iminyaka eyishumi landelana ivotelwe njenge coolest radio station kuwena ngabe uthini ngalokho leyo narrative yokuthi iradio isengcindezeleni kakhulu kunakuqala sizokwenza njani ukuthi umsakazo uqhubeke kube umsakazo futhi iMetro FM ibe naso leso sisindo suba iMetro FM abantu mangabe bethi iradio iyafa iradio ayindawo yebo sikhona like asiyindawo right noma ngabe kukhona itechnology zonke izinto ezivelayo thina okumele siye kuzona by the way because imarket yethu angithi iya change iya upgrade nathi kumele ukuthi si upgrade but as a radio sikhona asiyindawo into ebalekile though because is computer na zonke lezi zinto ne technology ukuthi i-content yakho ibe relevant lento le oyinikeza abalaleli ayilaleleke and kungabi yinto thina sicabanga ukuthi isabalekile iyalaleleka kanti sesihamba sodwa abalaleli basela right so lokho ukuthi sivotelwe for like the 10th year kusathi yes in a row because isiqale kudala kusathiwa the coolest radio station yini lento le esinayo right akusho ukuthi kumele sihlale se relax ngoba nakho sesivotelwe 10 years bengikhuluma nenye colleague yami namhlanje kuseni ngithi mhlawumbe nale award sekumele siyidedele labanye ukuthi okay manje ke sesitholile for 10 years ake ithathwe nabanye yabona singangeneleli thina asithola indlela yokuyimova nabanye nabo bathole lokho ayi ngoba mhlawumbe thina sihlukile kwamanye ama radio stations kukhona lento le esinayo kodwa i-challenge enkulu yokuthi kumele si-improve for me ngiyaye ngithi i-content lento oyinika abalaleli if uke wayilahla lapho ayi uyabaluza khona la bengenzwa ngangena ku YouTube ngabuka enye interview ka Teach Matters oseke waba umsakazi kwa Kusai Radio 5 siyamkhumbula na kuyiwoza weekend lo interviewer khona eZimbabwe wathi iMetro FM kwaba khona isikhathi la khona yayi personalizer i black success eningizimu Afrika iformat
naleyo identity yeMetro FM ngabe isahamba lapho namanje ungayichaza kanjani kumuntu, ungayichaza kanjani kwi-client khona lizoqhubeka lifaka imali? Sisami lapho. Yeah. Sisami lapho kwi-black success. And i-target yethu yileyo yokuthi umuntu omnyama, right? Umuntu omnyama ofuna ukukhula, umuntu omnyama ofuna ukuba nemali, umuntu omnyama othanda ukutravela, umuntu omnyama othanda ukuhamba ngezimoto ezinhle, sisalapho. Asikadedi lapho. That's the personality ya the station. So mangabe sihamba siyodayisa kwi-client, siya kwi-client ethile, siyayithi okay, wena i-target yakho ile, thina i-target yethu ile, ikhuluma nawe qobo. So sidayisa kanjalo. Kusukela ngo-2005 kuzoba u-2002 iminyaka eminingi leyo mangaphosisi iminyaka ewu-17 njengoba nje business manager weMetro FM manje. Zikhona izifundo sisivala inkulumo soke sizwe ngoKina ke singene nje futhi empilweni yakhe nasegumbini la kwakhe nezimbali zakhe nokuthi inhloboni siyabuya sesizoyivala sihleli noKina Nhlengethwa. Ngempela sithi #jabulujule kuKhozi FM. Ngihamba nalo ithimba lami nangu noSihle nangu Nox kanjalo futhi nangu Dabs. Sibuyile sithi ke jabulujule wemajukujuku wemashilazi kanjalo futhi emahostela siyoze siyothi nje phakathi impela insizwa singena phakathi kunina kanjalo nomkhuleko ngeke ushiye ngaphandle ebesininika lona besiniphuzisa kona kuyitiye elishisayo kumnandi kunjeyana sisazonika futhi sizonika ulwazi oluhlukahlukene ngoba sibuyile thina sisters with voices siphelele no Dabs sihamba kanje sithi #jabulujule. Isigaba sokugcina lesi sihleli noKina Nhlengethwa sithi happy birthday Metro FM iminyaka ewu-36 Metro ikhona sihleli nomphathisteshi business manager sesiyayivala inkulumo yethu. Usuku nje lukaKina kusukela evuka angazi mhlambe nayo uyi5 am bani bizwa nge5 FM 5 am squad bizwa ngobani le nto Robin Sharma ulapho nawe? Cha ngikho lapho. Mina ilanga liqala ngo-12 midnight. Right? Yes. Wow, ulala nini pho? Angazi. Akulaleki. Kodwa uzizwa uphumlile futhi? Ngiba right. Angilali like on a normal day like ngilala bo 3-4 hours. Then sengi right. And iminyaka yonke nje benginjalo. I think ukuthi nginale energy engeke nami ngichaze and sengize nga-understand. Mhlawumbe uyilanda emthandazweni energy. Yes, because mangivuka nje the first thing engiyenzayo ukuthi ngivule iBhayibheli ngiyathandaza, right? And then ngiyafunda noma yini engifundayo ngithole ubuthongwanyana bese ngijoina iprayer senkonzweni ngo5 ekseni. And bese ilanga liyaqala ngiyavuka sengiye emsebenzini. Sengiyoze ngibuye and then ngiye ejimini nangama weekend ngiyavuya ngiye ejimini ngiye nasesikoleni ngiyofunda. So that's my life. Emsebenzini kuphi okukwenza okunika umsebenzi kakhulu ama-emails ama-meeting yini le othi i-responsibility kakhulu yomuntu ofana nawe i-business manager lapha eMetro FM? Ama-meetings. Because ama-meetings iyona nto esingenisela imali. So kumele sibe nama-meetings all the time. Sihambe sekuma-clients siyopitcha, siyaphithizela. And nokuthi ngoba ngihlale ngisemsebenzini every day, right? Ngile nhlobo ye-leader ethi as long as kukhona abantu in the building engibalidayo, mina ngeke ngihlale endlini. So ngileyo nhlobo. Ngiyafika njalo emsebenzini ngiye studio ngiyoba checka bonke from ekseni kuze kushona ilanga siyaphithizela. Wow. Yo uvirtual lo esiqala ukubona kakhulu ngesikhathi se-lockdown enzima ngesikhathi se-COVID-19 ushintshe kanjani indlela yokusebenza, ushintshe kanjani indlela yokuba umholi kuwena? Uvirtual ube ne challenge enkulu kimina because ngaleso sikhathi uqala bengise SFM and bengi-actor as the station manager, right? So you know SFM it's a talk radio. Bekungenandlela yokuthi singasebenza virtual. So lokho bekuyi-challenge enkulu yokuthi kumele ngibe semsebenzini every day.
and ngomusa kaNkulunkulu angaze ngayithola iCovid Hey. no ngisho nakanye Yo. and bengivuka ngiyemsebenzini ngisemsebenzini ngiyendlini and ngaleyo period bengihamba ngama crutches unyaka wonke because I was not well, Okay. right? Kodwa alikho ilanga la khona ngike ngabheka isituation yami nesimo sami ngase ngenza iexcuse yokungayi emsebenzini. Yeah. Siphushile and ama numbers SFM ayaphezulu. Ayaphezulu. And ngajabula Yeah. kakhulu. So virtual yes, COVID yes, but lokho akumele kube excuse yakho as a leader yokungadeliver. Na usabalulile nje indaba ye-SAFM ufuna ukungena ngenxa yokuthi emva kokuba i-marketing waqalwa yoba i-marketing manager 2000 wasuya SAFM kukunikeze yiphi advantage lokho uma usubuya ke usuzoba i-business manager yase-Metro FM? Kunginikeze, you know ukuthi that was for me amazing opportunity. Yeah. Because SFM is different from other radio stations. Inaleyo maturity. Yeah. So ngifundile okokuqala ukuthi abantu kumele ubaphathe kanjani. Kanjani. Ngifundile ukuthi kumele udile kanjani nezimo ezithile kakhulukazi kwi-COVID. But ngasebenzisa leso sikhathi ukufunda kakhulu because mangifika SFM kwa ilanga bengiphakathi kwama studies ami semasters, right? So ngafunda kakhulu, ngisebenza emini ebusuku ngifunda ngingalali. Ngisebenza and nganginokuthi ngifuna ukuyiqeda ngo2.5 years. Yeah. Angifuni ukudlulela ngale. But ngafunda even futhi nakwabanye ebebe ngama station managers ngaleso sikhathi. Yeah. Ngifuna ulwazi, ngifuna bengisize eningasiza kakhulu ngiyabelieve ukuthi ngila ngikhona because of that. Yeah. Yeah. Wow, siyabonga kakhulu ngalokho ukuthi nje ukubalule ngisale sengibuza ukuthi usaqhubeka yini mhlambe ubuye uncele uthole izeluleko kwabanye abangama peers akho ngisho nakweminye imisakazo mhlambe eminye eyama PBS ngekhona nje commercial uthatha ucinga ukuthi hey ngaze ngabhekana nenkanankana ngiyenze njani lento nokuthi iyakuvumela yini indlela yeni yokusebenza ukuthi nikwenze lokho? Kakhulu like yabona nje ngila Yeah. ukube kuthiwa akusiyona support esinayo Yes. ne relationship esinayo Yeah. noKhozi Yeah. ne business manager yalawo sibonga ngaba ngikho Ngaba la ukho. uyabona Yeah. siya supportana siyasizana siyakhala futhi ngoba sihlale sikhala so uthatha ucingo ukhalele komunye okay manje sekufuneka ireport kanjena wena uyenze kanjani athi omunye hayi yithi ngikuthumelele Yeah. ubone ngiyenze kanjani Kanjani. then like siya supportana uKhozi RSG uLouise Serious? and yo hayi siya supportana like kakhulu and nje nokuthi singabantu besifazane Yeah. and iSABC ivele nje yaqhula ama business managers abantu besifazane Besifazane. siyathandana siyasupportana kumnandi Yeah. kumnandi even though omunye commercial omunye not commercial but at the end of the day istructure siyafana Singabaholi. singabaholi Yeah. Yeah. Wow, ngiyayibonga kakhulu leyo. Lessons learned ifundo ongathi hey la ukube mhlambe ngenza kanje ngendlela ehlukile impilo yami mhlambe ngabe isendaweni engconywana noma kwangisiza lokho ngoba mhlambe kuba ngikwenzanga uyayibona nje izinto ezikanjalo ongathi iluleko noma izifundo ezinkulu ezikwazile ukuthi zikuphumelelise noma zikufake kuzi ikhinsi. Ayikho into engiyiregrethayo kujeni yami. Yeah. Ibe mnandi ngalendlela esimanga inama challenges Inamaginqiginqi njalo. hayi ngifika nje ngismile engathi yonke into right mangifika endlini ngizofika ngikhale kodwa mangifika emsebenzini like ngizofika ngibe right. Yeah. So angiregret lutho but into ebeyisifundo kakhulu kumina kwijeni yami ukuthi mangabe une leader hloniphi leader yakho. Don't fight with your leader. Take ama instructions from your leader. And leyo yinto iyakukhulisa because yenza ukuthi nabantu abakuphethe bakuthembe bakusupporte ngoba uyancela kubona awulwi nabo but uhlala ugijima njalo uyofuna kubona usizo. Ngisagijima namanje ngiye
GM yethu uJohan and into ehlekisayo kakhulu ukuthi uwumlungu kodwa unenhliziyo yabantu ngalendlela eyisimanga uyabona and uyalalela uyasizana neGE yethu sisinada like singabantwana the way abasiphethe ngayo and lokho kuyakukhulisa as umuntu because uyasizakala uyakhula mabe kunika ama responsibilities athile ufuna ukuwenza bajabula ukuthi hayi you know what well done ayikho into emnandi njengokuthi umuntu okuphethe athi well done ayingemali ngoba imali ayikho asitholi imali kodwa nje umeke wathi umuntu okuphethe wenze kahle lokho kuyangilalisa mina ubuthongo inhliziyo ithi tsha yebo kakhulu I-mental health ezinye zezinto kulesi sigaba nje sethu sokuphila ebalulwa khona kakhulu ngiyazi ukuthi uke wathinta indaba yezimbali wathi halamuzi ekuqaleni mawufika ekhaya iziphi izinto eziyinsika mhlawumbe ungathi zama activities ezikwenza ukuthi uhlezi ukule mental health efunakalayo enempilo mangifika endlini ngifike ngibingelele izimbali zami babingelele bonke ngithi umama ubuyile after that ngibheka ukuthi okay kudliwani but I-worship mina and ngisizwa na ukuthi ngoba ngihlala ngedwa sometimes ngiyayithi ngiyamzwela umakhelwane wami right because I-worship ne-prayer iyona nto eyenza ingqondo yami ibe right all the time even if ngivuka like in the middle of the night and there's a song I sing like ngiyajabula nginaleso spirit sokuhlala ngijabula like ngaso sonke isikhathi because uNkulunkulu uyikho konke iphi indumiso ekurepeat njengamanje ngishambe kuthiwa ngapi ingoma more than one emotweni noma kwi-playlist yakhe endlini khona ingoma kaSibuno right uma wami wayethanda kakhulu that song so namanje ngiyayithanda ethi ngingayisa ntoni kuye you know ngiyazi kahle efanele ukumbonga hayi ngiyalithanda leli anginakho kwanele ngizomnika uqobo lwami ngiyayithanda kakhulu leyo ngoma iyangivuselela bese kuba ingoma zasenkonzeni sakamama umfundisi uprophetess hayi kakhulu ngoba mangabe ngicula ngivele ngibone ngikwenye indawo shoot nje mangingena kwakho ngiyengadini noma ingaphakathi ngathi ngisenamakhwalenda indaba yezimbali yebo like from bedroom ma-steppies ekitchen izimbali everywhere kusamele ungisize ngoba kuyahlobiseka kahle ngengibona indaba yezimbali yenza ukuthi indlu ibe yindlu ibukeke zifuna ukuxoxa nazo uma ungaxoxi ziyafa bathi abanye zi-reflection yenhliziyo yakho noma umphefumulo wakho zifuna uyithanda sure mangibona kufana nokupheka ngiyakuthanda-ke nokupheka okay yabona alright kumele uxoxe nazo and mangibona khona efayo ngiyaye ngibuza ukuthi hayi sekungena abafana la endlini mangingekho uzophuma-ke wena uzophuma yes Kina siyakubonga kakhulu ukuthi ke sizwe nje ingxenye yempilo yakho njengomholi it's not an easy position okuyona ngiyacabanga ukuthi uhlezi uthola ama-emails amaningi mhlawumbe abanye kumele ngabe ayakunathi ka-music noma amanye kumele ngabe aya kuSiya programming njalo njalo abantu beze kuwena ngoba bekholelwa ukuthi uwena ozobavulela leyo mnyango i-position ye-pressure i-position futhi mhlawumbe ngicabanga ukuthi kungadinga ukuthi uhlukanise ukuthi ke umsebenzi lo or mele ngidetach manje ngoba zonke lezi zinto mangayithwala ekhanda angizofunctiona ngendlela siyabonga kakhulu ukumthanda kwakho nje uNkulunkulu angisabuzanga neverse olithandayo elikhuthaza kakhulu it's Isaiah khona it's Isaiah chapter 60 right I think it's 60 it says when the time is right I'll make it happen that's my you know sibheke phi Kina business manager Metro FM sibheke phi ngokubuka kwakho ngoba uthe wena ukuphupha uzifisela uyikhulume izinto ezinhle futhi zenzeke kubhekwe phi la khona i-colleague yami engikhumbuze ukuthi mangihamba eMetro uthi uyakhumbula ukuthi uthe mawuhamba eMetro wathi ngizobuya right
ngathi really what? Yes, you said ngiyahamba kodwa ngizobuya. Yeah. And kwenzeka ngempela. And ngihlale ngithi kubantu mina ngizoba iCEO. Wow. Ukuthi ngizoba iCEO yakuphi akunandaba. And I call myself like the CEO, Yes. right? Yeah. And even the position engiyona ngithi ngi-CEO Yeah. yaseMetro, right? YaseMetro. So that's the position engibheke kuyena kuyona ngizokhula kodwa, but that's where I want to be, and that's the reason why ngenza i-PhD yami manje. Wow. Okuyinto engifuna uku-encourage abantu besifazane ukuthi asifundeni. Yeah. Angeke ukhule ngokuthi ufuna ukukhula ngeindlela ezithile. Angeke ukusebenzele lokho. Yeah. Kungakusebenzela today but tomorrow ngeke ukusebenzele. Yeah. So funda so that mangabe kuthiwa uthola iposition ethile vele nephepha likhuluma nalokho. Yo. Yebo. So ukwenza njalo kuzokusiza nangendlela ofuna ukuya kuyona phambili. Khona kungesho ukuthi wenziwa ama favor. Yeah. Angenzelwanga ama favor. Akekho umuntu oyongenzela ama favor. Ngifuna ukusebenza kuthiwe you deserve it. Yeah. Kuthiwe you've worked so hard for it. Akekho omunye umuntu obengaba la uwe. Yeah. That's what I want mangabe ngikhula. Yeah. Yeah. Asingeneke sesivalelisa ukuthi iMetro inazo mhlawumbe izinto zokugubha lo 36 years kwenzakalani kule nyanga September mhlawumbe kudlulela kuyaphambili. Inyanga kaSeptember ebalekile kakhulu ngoba sithi 36 years. Yeah. And kunalomlaleli ozothi mayiphela inyanga ahambe no 36,000 rands. Wow. So siqale le campaign beginning of the month and iyahamba loyo ozothola ifavor negrace kaNkulunkulu. Yeah. Then masiqeda wahamba yonke le journey ya the Yes. whole month. Yeah. Uzohamba no No 36,000 rand. wokuthi nje siyabonga. Wow. Yep. Siyabonga kakhulu Metro FM, it's where you at. Ibona ke abantu laba abayinjini abawubuchopho. Wena ungamuzwa nje umsakazi nama teams nabo bonke abantu eradweni. Kodwa abantu abafana noKina ibona abaqikelela ukuthi lenqola iyahamba. Sibonge kakhulu sengathi uNkulunkulu anganezezela omunye u36 years kwiMetro FM neminye futhi iminyaka eminingi kakhulu kuwena uhlale nje uthobekile ngalendlela oyiyona. Umyalezo wakho oqhamuka from Metro FM uya kuKhozi FM and uKhozi FM TV. Umlayezo wami ukuthi siyabonga kubabukeli boKhozi TV, siyabonga kubalaleli boKhozi futhi ngoba khona abashaya ngapha nangapha and asizona izitha, siyathandana kakhulu and siyabonga isupport yenu, siyalithanda uKhozi, siyabonga kakhulu. uKina Nhlengethwa business manager waseMetro FM celebrate 36 years kule nyanga kaMandulo. Asithemba ukuthi ke uyithokozele lenkulumo utshele nabanye futhi bazoyibuka www.ukhozifm.co.za ucindezela uKhozi FM TV kuze kube ngokuzayo. Bye bye.